ubaba ke benakho ukuthi angigeze noma kuleso simo ke sengikanjalo bese ngithi nayi baba ngeke manje sengizokwazi mina ukuyigeza asisekho isidingo sokuthi ungigeze yena athi baba hayi ngeke ndodakazi yami njoba ngigeza nje uma uyazi wangishiya nawe ukuthi ngifake ngikunakekele yabo ay ithi mina ke ngoba baba kuthi akanankinga ay yakwenza ubaba lokho ay kwanelinye ilanga engigeza ubaba futhi angithinte la emabeleni yabo ayokho wadlalisa kanje ithawu baba uyangitaza la muntu wamkitaza yabo phela ngitshela ukuthi uyangitaza ithawu baba ngoba sayingathi nje simedlala angimengidlalisa yabo ukudlalisa ingane isikitaza lapha engihleke manje lokhu bese lekhe ngithi naye baba hayi akitazwa la umuntu wamkitaza nje athi baba hayi khuleka phela njengoba ngubaba wakho ayikho indawo ngize ngikuthinte kuyona ngizokitaza lo make plan ngifuna ukukitaza khona okay hayi nginganaki nalapho sihamba isikhathi hayi kuthi ngelinye ilanga nje uma ngaphosisi ngase la ko 11 years hayi ubaba kwakunetha futhi ngayo la ngikhumbula kahle makunetha kwakumele ngizovuka ngescreen ivule inetha athi ubaba hayi yabona netha kanjani namhlanje izinhle imvula ngeke yabona indawo yimbi laba kunomfula esuke sunqamu esuwele athi uyagcwala lo mfula uzowela kanjani ngcono vele uhlale la endlini ungane namhlanje esikoleni nayo nami ke ngivume phela kuba ubaba wami mdala yebo asihlala la ubaba hayi awuzasindilali ngoba kuyanetha asikho isidingo sokuthi sihleli ngaphandle la kwaza sombatha sihlale embedeni hayi ngibela embedeni njengenjwayelo hayi ubaba aqale ke angithindela amabili futhi hayi alokho ngithinta ubaba lamabele awukho umuzi ongenazo inkinga wonke umuzi unosisi lwawo umavela ke lo under iBhilozi Media your number 1 show inganye kubeseka bafowethu sambe saze safika basibhalelile nawe ungasibhalela basibhalelile basitshela ukuthi bacela sifike semkhomazike namhlanje la khona esizovakashela umndeni wakaMsimele kukhulu kodwa cela nizwe amadoda indlela yenza ngayo la ngaphandle kuze kube nzima nokuthi uvume ukuthi nawe uyiyona ngoba inkinga la bafowethu kodwa sambe nisekhona Sanibona njani? Asikhona. Mina nguma usibhalelile ohlelweni lwethu. Ingane ngenzeka. Ngaze ngajabula abantu abami. Ukusiza imphumelele nifike. Yebo. Awuyibo phela ngabhala abantu abami. Sibhalele ngabona ohlelweni iBhilozi. Yebo yebo. Sithi asifike ke sizokhulumela nawe. Mathupha ke manje ngoba ukhuluma emafonini nokukhuluma ngalezi zama WhatsApp akufani nomuntu usumbona. Sithi asigcine sifika ke sizokubona nawe ukuthi njani ntombi. Ngiyathokoza abantu abami hayi inkinga ngiyathokoza ukufika kwenu ngizokuxoxela ukuthi ngabheka engibhekile nabantu abami. Angazi noma mhlawumbe uma singakwazi ukuhlala mhlawumbe sixoxe mhlawumbe sikhulume. Hayi ayikho inkinga abantu abami singaxoxa. Ngingaphuma nehlalo abantu abami. Yebo masingajabula kakhulu. Sohlala kephi sohlala khona la. Yebo sihlala khona la. Ngezwe ngisathula oh yeah.
njengoba sengiyichazile ukuthi mina nguMavela siqhamuka kaBhaylozi. Ohlelweni oluthi-ke nganyukubezeka. Uke wasibhalela-ke saxhumana safonelana sizwe usizi lwakho. Namhlanje siyasifika sizokhuluma nawe thina mathuba sizwe uyibeka sibonana kanje ngoba baningi abantu bebhalile basho izinto ngendlela ezahlukahlukene. Umuntu uma sombona usizi lomuntu uma uluzwe efonini alufani noma usumbona. Uma usumbona umuntu kungaphezulu kokuzwa ngoba uyalimala kanawe usukulalela. So namhlanje siyasifike sizokhulumisana sizwe ukuthi mhlawumbe khona esingasiza ngakho noma senza njani ke ekulimaleni kwakho. Mhlawumbe ungasichazela ukuthi igama uma ubani nokuthi le ndawo yenhle kangaka nikephi nasikephi la ngoba hayi asazi ukuthi sikephi la sihambile. Yebo ma. Ngiyabonga ukuphumelela kwenu ndodana yami. Ngibonga ukuthi ningihloniphe impela nizongilalele ukuze ngifike endaweni yalapha eseKhomazi lapha ndodana. Yebo ma. Igama lami ngumthandi wakamzimela. Mzimela. Yebo mntwana nami ngabona nje ihlelo iBhaylozi. Yebo nami elikhuluma ngohlelo lithi nganukubezeka. Nami ke abantu abami ngibhalile ngoba ngimuntu nami nesimo esikanjalo la ekhaya. Bekade ngumuntu osebenza ndodana yami. Kwase kuba nesimo sokuthi ubaba womntwana ubaba wakithi wanubeze indodakazi wami ngingazi ngoba bengumuntu osebenza emathekwini ngingahlali ekhaya. Lo isimo lesi esikanjalo ngasithola ngokuthi indodakazi esekhulelwe ubekade ehengifihlela wase yamthola umntwana. Uma ethola umntwana abe nesimo sokuthi uma egula umntwana kwakumele ukuthi sifune ubaba womntwana ukuthi ubani omkhulelisile. Manje umntwana lo esaba ukusho ukuthi engasho ukuthi amanakhala bengithi ngiyamuza akhala ngalikhuluma iqiniso. Kwakumele ukuthi wazi wagcina eseshilo wakhala umntwana wazi wagcina eseshilo ubaba wakhe esehamba emhlabeni ngoba kwakumele umntwana asizakale ndodana yami. Ngashaqeka ngalolu hlobo luyisimanga ndodana ngazi ukuthi kwakumele ngithathe ngenzini. Madam bami ngiyabonga. Okay ma. Ngiyabonga. Ngiyabonga indlela osuphinda istory sakho usindlala ngayo. Ngiyakuzwa uthi umntwana wakhala kakhulu usumbuza ukuthi umntwana amkhulelwe ngoba ngaleso sikhathi uthi wayesakhulelwe. So usumbuza ukuthi ingane eyakwabani ngoba njengomzali kufanele ukuthi ukubuze lokho ukwazi ukuthula undodakazi wakho ekhulelwe ungabuzi lutho ngoba nabantu bengakuthuka ukuthi umama onjani lo ongayibuzi yonke lento futhi nabantu basuke sebekhuluma ke nabantu ngoba indaba zasekhayeni ukuzizwe ngabantu bangaphandle kuqala ukuthi abantu bakhona ekhaya bakazi ukukhuluma. Manje ishuthi ekhaya beni bathathu. Yebo besibathathu ndodana. Ubaba nendodakazi nami mina kodwa bengingahlali ekhaya isikhathi esiningi. Indodakazi yami bihlala nobaba wayo yayihlala nobaba wayo bezwala ngalolu hlobo lokuthi ngangitshelisa ngoba indodakazi nobaba. Yebo. Uthando lwababa noma nendodakazi. Nganganaka lutho akukho engangicabanga ukuba ngangicabanga ukuthi kwangenzeka ngaleso sikhathi. Kwakwenza kanjalo ngoba mina ngibathemba ngingacabanga lutho ngoba ingane yami le umkhwenyana wami nganganaki kwenza ngalolu hlobo ke. Ngoba ngangumuntu ongahlali ekhaya. Manje sengihlala emakhaya ke nalo inkinga sesidibala nomntwana uyagula manje umntwana kufanele asizakale ke. Lokhu baba ingane siyakhulisa ngokuthi umntwana nginakhulisa umntwana nje phela obaba beingane vele bayamithisa bashiye kanjalo bagcina ngobeka umntwana bahambe ngitshoza abafana bangaphandle ngidana kanti hayi ukukhulisa ekhaya. Undodakazi uthole nini ukuthi ingane akayikhulelwe eyababa wala ekhaya? Uthole ubaba esakhulelwe noma ingane isikhona umzukulu? Umkhuba sawuthola umkhulu esekade ahamba ekhaya ingane isigula nje umkhulu engasekho. Sekuyabuzakala ukuthi umntwana wakephi umntwana ingane ikhale kuzigcine sekuphumile ngoba phela ingane kwakufanele isizakale ingane iphile ngoba uma ingane kwayengalikhuluma iqiniso umntwana ingane eyoshona nokushona sakuthola kanjalo. Mhlambe umuntu ongasiza
undodakazi mawukuthi ukhona nihlala naye mhlambe ngoba ngazi mhlambe emva kokuthi utholile anibange nisabhekana nondodakazi angazi ngoba izinto ezikanje mama ziyasinda kakhulu yabona ukulimazana kwabantu bandawonye kuyinto engapholi isilonda singapholi umgodi nje kahle kahle ongaqhibeki angazi mhlawumbe undodakazi ukhona naye angakwazi ukusilandisa asichazele ukuthi kwenzakala into eyaqala nini ngoba amanye ezinye zeimpendulo engingakubuza mhlawumbe ngakwahluleka ukungiphendula zona ngoba istory noma lolu daba nawe uluzwe esikhathini ekuhambeni kwesikhathi ukuthi naye into ekade kuyenzeka la ekhaya ngesikhathi ungekho usematohweni mhlawumbe undodakazi mawukuthi ukhona singambiza simcele naye sizwe mawukuthi mhlawumbe angathanda ukuthi aveze okulimala okungaphakathi kuyena ngazi ngiyakuthokozela kakhulu ndodana ukuze kwazi zonke impendulo siyithole khona ndodakazi yebo kona ngalimala kakhulu impela ngeke ngahlala nje ngangamkhulumisa sangakhulumisana impela kodwa ngoba ngiyamzala umuntu ongumzi zonke siyona kunjalo kwahamba kwadlula ngoba kumele kukhulume ukhona ndodakazi ngizombiza azokuchazela kahle ndodakazi uma ungasicelela yena nje sikhulume naye mhlawumbe hayi ngiyacela bona bakucelayo ngakho ngicela uvele Ngifuna bo sasa ngiyibheka lebheji ngoba kukhona ukuzwa umhlanje ngakhuluma nawe ibhetshi lakho dadewethu dadewethu yebo Yathemba uyaphila anakithi mina ngumavela ke ntombi iphuma kuyiBiology sibhalelile uma sesihlalile naye wakhuluma ngodaba olwanehlela la ekhaya wabeka ngendlela izinto ezamehlekela ngayo yena nazibona ngayo so ke ngiyacabanga ukuthi mhlambe nawe uaware ukuthi besizofika namhlanje bengikukhulumile noma mhlambe ke sesingafisa ukuthi sizwe ne lakhi sayini lalolu daba ukuthi mhlambe kuwena ke kuwafika kanjani konke kwaqala kanjani konke nje mhlambe usilandise nje ukuthi izinto ziqale kephi kuhamba kanjani konke leyo nto kanjalo ngendlela yakho nje uzosichazela ngeside lakho ukuthi okay mhlawumbe ukuthi okwehla okwangehlela ngimi ngaka kwahamba kanje uma ukubekile naye ngendlela yakhe nangendlela akakuthola ngayo ukuthi wakuthola kanjani mhlawumbe nawe unendlela ongakuchaza ngayo ukuthi no kukanje nakanje okay yebo bhuti igama lami mina nguZinhle akamzimela njengoba senichazile indaba ukuthi uma besebhalelile wachaza udaba olangihlakalela khona kuthanda ukuba nzinyana kodwa ngizozama ukuthi ngilibeke njengoba lunjalo since kufanele sisizakale kule nkinga esibhekene nayo sinoma futhi la ekhaya nje banibona nje naniyibonela nje umuzi nje ongathathi entweni sikhule nje isimo singesikho sihle kawukuthi uma waze wasahambe ke bekumina nomama nobaba la isihlala ekhaya so uma nake kwanesikhathi sokuthi fana ahambe ngangisemncane ngaleso sikhathi mina noma ngasayikhumbuka kodwa ngisamncane ngakhumbula kahle i-age yaleso ngoba noma kwakusathe ukuthi kuhla kancane uma shuthi ke
wahamba-ke wayozama ngaseThekwini. Umuntu odayisayo. Bekuthi mehamba ahambe kuMsombuluko. Lapha abuye ngoLwesihlanu kwesinye isikhathi. Isikhathi esiningi nabe ngispenda nobaba. Ngoba nje lapha eThekwini bathi azogibela njalo eThekwini ize la eMkhomazi yabo imali bekuyishaya. Okay. Hlalile nobaba nomama ahambe-ke davele nje la ku-one room. I-room yokuthi kulalwe bese kuthi lenye ngimpintshwe ukuthi makuphekwe. So bengivele ngikhula uma bekhona umama ngilala naye umama nobaba ngisayingane. Kodwa futhi mama engekho bengilala nobaba nje ngintombazane kababa. Ngimncane nje. Ukuthi mangesikoleni babene bengivuka ngenzela ayinela ngenzele yonke into efuna yenzela ngigeze njengengane yakhe nje ngihambe esikoleni. Ngiphila lo mpilo-ke nje nobaba kubaba njengindodakazi futhi bezizwana ngengiqamba amanga. Njengoba benginika nje uthando, bengithanda nje kakhulu. Kakuthi noma uma ebengekho kwesinye isikhathi bengafili ukuthi uma akekho eduzane. Ngoba bekubaba ebevele bengithanda nje. Mayifikile uma futhi nakhona kube mnandi nje. Hayi kuthe ekuhambeni kwesikhathi sekufika isikhathi sokuthi-ke sengiqala labo uma ukukhula intombazane phela kunezinto ezishintshayo emzimbeni kunjalo. So ngase ngiqala-ke ukuhluma amabele. Noma engahlumi phela kodwa nje sengiqala ukuthi ngiyabona umzimba wami ukuthi uyashintsha. So nami phela ngiyazi ukuthi uma usuqala ukuhluma amabele usuke usungena mhlawumbe lezi stage sokuthi usuyaqala manje usuya. Ubaba-ke benakho ukuthi angigeze noma kuleso simo-ke sengikanjalo. Bese ngithi nayi baba ngeke manje sengizokwazi mina ukuyigeza. Asisekho isidingo sokuthi ungigeze. Athi baba hayi ngeke ndodakazi yami. Njengoba ngigeza nje umakho uyazi wangishiya nawe ukuthi ngifake ngikunakekele. Yabo. Ayi. Ngithi mina-ke ngoba baba kuthi akanankinga. Hayi yakwenza ubaba lokho. Ayi kwanelinye ilanga engigeza ubaba shuthi angithinte la emabeleni ngoba alokho wadlalisa kanje. Ngithi awu baba uyangitaza la muntu bamkitaza yabo phela ngitshela ukuthi uyangitaza. Ngithi awu baba ngoba sayingase nje simedlala angimengidlalisa yabo ukudlalisa ingane isikitaza lapha engihleke. Manje lokho bese lekhe ngithi nayi baba hayi akitaza la umuntu bamkitaza nje. Athi baba hayi khuleka phela manje njengoba ngubaba wakho ayikho indawo ngize ngikuthinte kuyona. Ngizokitaza lo make plan ngifuna ukukitaza khona. Okay. Hayi nginganaki nalapho. Sihamba isikhathi hayi kuthi ngelinye ilanga nje uma ngaphosisi ngase la ko 11 years. Hayi ubaba kwakunetha futhi ngayo la ngikhumbula kahle. Magnetha kwakumele ngizovuka ngesikoleni ivule inetha. Athi ubaba hayi yabona netha kanjani namhlanje izinhle imvula ngeke yabona indawo yimbi laba kunomfula esuke sunqamu esuwela. Athi uyagcwala lo mfula uzowela kanjani. Ngcono vele uhlale la endlini ungane namhlanje esikoleni. Nayo nami-ke ngivume phela kuba kusho ubaba wami Mdala yebo. Asihlala la ubaba hayi awuzasindlali ngoba kuyanetha asikho isidingo sokuthi uhleli ngaphandle la kwasasombatha sihlale embedeni. Hayi ngibela embedeni njengenjwayelo. Hayi ubaba aqale-ke angithindela amabili futhi. Hayi alokho ngithinta ubaba lamabele ngize ngizize nami ukuthi ngeke yabo sengithinta ngendlela esihlukile nale yasekuqaleni. Hayi ngithi ngiyazama ukuthi yabo ngithi kwavala kanje athi ngenzani angisusa izandla. Ngithi nababa ngeke ngisathanda sekubuhlungu lana. Athi hayi ngeke kube buhlungu ngizokwenza kahle-ke manje. Hayi ngithi ngisakunake lokhu baba angithinte la ngaphambili. Nakhona nje ngithinta ngaphambili athi hawu uyakhula ngempela-ke manje. Sekhona into eyihayayo la. Hayi
ngithi baba ngeke baba wenzani manje awukwazi phela ungithinta kanjeni yabo athi baba hayi khulu azuba nalutho hayi angithinta ubaba ngale ndlela ukuthi anginayo into engayenza ngoba sibabili la endlini sibabili hayi ubaba ngithinte athi ubaba angivuke ngihlale phezu kwakhe ayi vele kube nzima-ke manje ngihlale phezu kwakhe ngihlale ndlelani phezu kwakhe ngithi phela akwazi ukugona ule wasihlela embhedeni athi ubaba ayi kunendlela ezomele uhlale ngayo uthi mina indlela enjani leyo nakahluphanga-ke lapho bangithatha nje yena bangibeka phezu kwakhe thathile imilenze yami wayivula wathatha ubuntu bakhe wayelokhu engithinta ngabo nami la esithweni sami sangasese kodwa nokuthi wayifaka phakathi wayelokhu ethi kanje ngilokhu ethi kanje lapho-ke ngiyakhala-ke ngithi baba awukwazi phela ukwenza lento oyenzayo kumina ngoba esikoleni sinakho ukufunda iy'nto ey'kanjalo othisha basixwayise ngento ey'kanjalo esinye isikhathi so ngibona ukuthi ngabe uba basho ukuthi ukwenza lento esifundiswe ngayo esikoleni ngikhale abona ukuthi ukukhala kwami angithuli lokho engikhathi baba ngeke angifuni azisuseke angibike eceleni-ke bese ngitshela ukuthi lento ayenza kumina ngingalinge nje ngimxoxele umama efika ngoba mamxoxela vele uma ngiyazi angikholwa mina uzosho ukuthi mina ungibambile ukuthi mina sengiyajola hayi kube kanjalo-ke athi angihambe ngogeza ngigeze ngilale mefika uma ngithule nale ndaba angikwazi ukuyiqoqa hamba lento iqhubeke agcina-ke ubaba sekuwukuthi nje manje-ke useyanginyukubeza ukunginyukubeza kawukuthi ngikhumbula kahle la nginyukubeza khona ngalimala ngoba ngopha nakhona ungangisa esikoleni ngoba ngisho ngichama kwakubuhlungu nje ngoba ngihlala phansi ngangiba nepain wangihlalisa nje esikoleni ngalova esikoleni ngaze ngaya ngoba sengingconywana ngaphila-ke nalento ngiphila nayo kwawukuthi nasesikoleni bengasakwazi ukufokhasa kahle ngikhumbula nje ngelinye ilanga uma efikile ebuka i-report lami othi hawu Zinhle kulokhu-ke ama-marks akhe awahambisani nenjwayelo kwenzakaleni kulokhu ngathi mina ma umama kade nami ngiqemba manje ngithi hawu umama kade sifundisa ubelova lo munye yabo so nje besisele ngemuva ngemisebenzi kawukuthi kunesikhathi la ekhuleni kwami iqhubeka yenza lento eqhubeka kwalesikhathi mase kukhona uma bengasalali-ke ngithi nawe bese ngithe ukuthi ukukhula kodwa ngesimo sendlu sasihlala kuyona ngangiphoqele ukuthi ngilale ngalolinye ilokhunjana ekhishini elindle ngala kwesinye isikhathi ngikwazi ukizwa lento eyenza kumama lehle ezenza kumina benza noma ngoba bangazi ukuthi ngathi kwakwenzakalani ngangizwe ngivuke ngihlale ngezinqa ngizwa nami imizwa yami engathi ingena kulento bese ngijwayize yona yebo manje ngizwa beyenza lento benoma yabo iqhubeke lento iqhubeke kuthi akuhambeni wesikhathi ngathi uma ngoba ngiyintombazane bethi mehambile abuye langiphathele nakumaphedo angiyamapheriod njalo umama ebuya uyangiphathela lamaphedi yamaphedi ukuthi uma ngiyamapheriod ngasebenzisa kwanesikhathi-ke la ngingayi kumapheriod
Hayi nginganaki nje nami-ke ngoba mina kahle hle bengawona ingane uvanzi ubaba bengafuni ngizule befuna ngihlezi ngihleli la bengakuthandi nje noma ngibabona labo bangani bami mhlawumbe sengifunda nabo esikoleni kodwa nje bengavumi nje ukuthi mhlawumbe ngizophuma la mhlawumbe ngiye la kule mizi la ngenzani mhlawumbe ngiyohlala cha bengiphuma mhlawumbe ngesitolo nakhona ngicela uzongigada ufake ngisheshe ngibuye abangani bami nje kahle hle bengibagcina esikoleni mase ngila bengasabi labangani kwa noma mhlawumbe lesikhathi befile bezongibheka mhlawumbe ethi bangivakashela isikhashana esincane siyabaqosha athi bahambe sekulethi baye emakhaya mina mangithi baba ngamcela ukubavakashela kuba nabangivakashela anqaphi kwakuthi ezinye ingane zazizithi mhlawumbe ithi ngiyayitshela into ekanjalo kanti mina ngaphakathi nginenkinga engibhekene nayo and akwazi ukutshela umuntu angikwazi ukutshela umuntu so ekuhambeni kwesikhathi maprode mangangeni ke kona hayi ngitshela mhlawumbe ukuthi ngilate ngoba ngase ngino 18 lapho ngasengikhulile ayi kube inyanga ayi ngene inyanga yesibili lutho ama-period angikwazi ukuya eclinic angikwazi ukuthola ukuthi kabe kwenzakalani ngoba ngihamba la ubaba fanele into ngiyamtshela baba ngisendaweni yokuthi futhi khona isimo sengikhula sengila hayi ila bese ngigade ngaphika kuba ngigada ngimncane ebengigada ngalendlela ayi mayihambile into isikhathi umama efika hayi ngibona ukuthi hayi shuthi sekonakele umama efika kodwa afika mefika kusuke ngangabonakali kuyimina nje ngoba nginesikhathi makupheke mhlawumbe into ethize la endlini ngizophuma mawufika ngale ngabona kunendawo engathi ihlathana ngizophuma lapho sengiyo ubuyise ngibuye ngihlale phansi nakhona ukuthi uma angabi nakho ukuthi mabekho mhlawumbe depend mhlawumbe nje kakhulukazi makabe kuyinkukhu benginalunki mhlawumbe ngeke ngithi ngisuthi ngoba sengiyazi inkinga yami sengibhekana nayo ukuthi uzobona phela umala ngizama ukufihla hayi uthe kusuka ubaba ke nayo isikhathi waseqala kuba umuntu ongaphatheki kahle kwanokugula nje ukugula nje nonganakho ukuphatheka kahle ubaba hayi athi mangibona ukuthi hayi nangu ngiyosho ekhaya manje ngiyambona manje ukuthi hayi uyatshengisa ke manje ukuthi hayi ngoba ngikhumbula kahle nje khona umngani wami owathi engibona esitolo wathi hayibo wena indaba wakhuluphala nje yabo nje ngiyabona ukuthi awusho ukuthi sekuyabonakala so kuthe kulapho ke umngani wami esengibonile ukuthi khona kubonayo nala endlini ke ubaba ngoba phela uthi umuntu omdala futhi nabe ubona umehluko kumina ngoba mina ngikwazi ukusho kuyena ukuthi kunento ekanje sothi umngani ke mase engitshengisa ukuthi khona kubonayo kumina ukuthi umzimba wami sekunomehluko okay ncase dadewethu la ngiyakuzwa ubuyisa umama ephekile akusadleki umuntu ohlala naye la ekhaya ubaba yebo inkomba zokuthi awusaphili ngale yandlela manje sezikhona kuwena uyazibona mhlambe nabantu emgaqweni sebeyakubona ubaba yena ke lenhlala naye ekhaya ujani uyabona ukuthi hayi ngeke khona into engasahambi kahle ngoba phela mdala futhi yana lezi zinto ezikanje uyazazi ngoba nawe nje obukhona nje unonkosikazi la ekhaya yena owakhulelwa so uyazi ukuthi umuntu wesifazane mase ekhulelwe ungaba nezinkombe ezikanje na kanje kuthekani uthini yena uyakubona akakuboni uyikhomba phi ke lento ayibonayo mayebona yena kwenzakalani mhlawumbe usibusele lapho kancane ukuthi kanjani ubaba wabona ngizosho ukuthi wabona ngani ngoba
khona umbuzo angibuza wona. Wathi wangibuza wathi ne sengiqumile yini. Ngathi baba mina nokuqoma kanjani ebeni mina ngihlala endlini isikhathi eside yabe isithuba lokuqoma abe ngilithatha apha ngesikoleni ngibuye ngenza into esizenza la endlini. Bese wenza lokho okwenzayo baba okwaziyo nawe ukuthi okwenzayo la mina. Oh, imaka dadewethu. Niyaxoxa ngalento ayenza kuwena. Sengisholo ukuthi niyakwazi ukukhuluma ngokuthi baba ungenza ukuthi noma into awukwazi ukuyixoxa naye no into ongakwazi ukukhuluma nje naye. Angikwazi ukukhuluma nawe beyenza nje okubakutshela ukuthi ubethi noma ngamtshela uma ngoba yikho bengivala nokuthi ngayi ngivashela abantu ngoba ebesabela khona mhlawumbe ukuthi ngigcina mhlawumbe ngixoxa isimo esenzeka la endlini. So bengivala ukuthi ngingakavashela ngisho umngani ngingavashi ngisho kubangani nginganisho kwamakhilwane noma bekuthiwa kushisa kangakanani ngihleli nezinyane zidlala bengihlala kanje ngiyibuke naye khona le duzane ngibukele ngoba nami nesikhathi phela mangiyingane fanele ngithola ithuba lokuthi noma ngiyodlala mangayibuyi incwadi yesikole nami ngiyithuba lokuthi ngipholisa umqondo mhlawumbe nami ngithola ithuba lokudlala nezinye izingane kodwa bengenzeki ngoba bengihleli ngisemihlweni akhe. So ngalesikhathi engibuza lo mbuzo ukuthi sengiqumile yini ngaba nakho ukucaso ngoba sengikhulile phela manje ngoba ngase ngiminyakeni ko-18 lento yenzeka nami umqondo ikhathi kwenzeka angithi umqondo walento uhlumezeka uyaphezulu nokuthi kuyaphezulu angikwazi nokutshela ngisho uma wami engibona ukuthi lesi simo uyena ngabe manje uyangenelela ngani ngamazwi akho baba awasho ukuthi vele noma ngamtshela uma ngeke azangilalela futhi uzomtshela ukuthi mina sengiyadlula uzoyikhomba ngaphandle lento okusho ukuthi ngamanye amazwi ubaba wayazi ukuthi ingane yala ekhaya wayesenzela ukuthi into nawe akuphile kuwena ukuthi awuzoyikhomba la ekhaya lengane uzoyikhomba kwenye indawo ngoba kusukeni kwalapho-ke ngimtshela ukuthi angiqomile mina akaze ngize ngithandana yedwa umfana empilweni yami. Ubaba uyazi kwayena ngoba nama senginawo amandla leso sikhathi nesibindi sokuthi ngizama ukukhuluma ngalento ayenza kumina. Kunalokho wadecide ukuthi ucela ukuthi njengamanje ngihambe ngiye kamamncane ngiyokushawa umoya ngoba manje lento engikhuluma nje mhlawumbe icathi mhlawumbe umqondo wami ngazo nani wangenza wakuthi futhi wengisusa nje la ukuthi uma angaza isificile sisimo esengikusona ngoba kwasekuqala sekubonakala. Okushuthi Mike ithi hamba uyokucashisa ukucashisa emehlweni kama wakho. Hayi ngoba kuukuthi uyakuxosha ngoba ekuxosha ngempela ukuthi usungahamba uyokwenza umathanda ukususa nje emehlweni kaNkosikazi wakho ukuthi angakuboni. Futhi nalapho ekungiseseni kwakhe lokho ayezama ukwenza ngathi mangibona ukuthi njobe engisusa la ngizuma ngangiboni ngihlale ngala ukuze kube lula noma asho ukuthi emetshela uma ukuthi bese ngiqumile kuzokholakala nestory sakhe ngoba uma uyasho sengikuwela nje bungasakholana nje kuzoba bakho ubusuhlala kasisi kube ngahlambe kasisi kubaba wami ngiyayibona yeah kodwa phela ngoba ngingane ubaba futhi ngiyamhlonipha ngimhlonipha nje ngimthanda khona noma sekodwa njengamanje nje into ethi baba into esilisa nje empilweni yami ifana nento efile into esilisa angimfuni la hambe khona ngezenzo zikababa wami. Yeah. Dadewethu Zinhle. Ngiyakuzwa mfowethu. Ngiyakuzwa. Manje ubaba uyakuxosha kufika isikhathi sokuthi uyahamba ke manje uyakamamncane. And I'm sure ukuthi ukuya kwakho kamamncane kuyinto eyinkinga kuwena ngoba uyingane ekhombisa ukuthi ayikhulanga ivakasha iwuvanzi. Oshuthi ubuhlezi usekhaya noma nobaba. But now usukhulelwe. Ubaba usiyakuxosha. Uyafika kamamncane mhlawumbe kwenzeke ngendlela ekwenzeka ngapha noma mncane uyabona ukuthi usukhulelwe and uyingane ebingavakashi la ekhaya. Usuyavakasha mhlawumbe ungichazele leyo part yakho ususuka ekhaya ukuthi kwenzakalani usuka mamncane yonke leyo nto. Ukuhamba kwami la ngahamba baba nje uthi ngihambe ngihamba mncane
ngoba inkinga isikhona inyanga zaseziwu-7 isuka la ngoba isisi ngake ngizama ukusikhwece isikhathi sasingasakhweceki ngalesikhathi-ke sasesive sesibonakala ngiye kamamncane ngangifike khona mamncane ajabule iphole bengenadede wabo kube nje ngoba ngangigqoka sengimkhulu ukugqoka into ey'nkulu kunami yabo kodwa kusho ukuthi mamncane njengomuntu omdala okwazi ukubona and mamncane-ke akafani noma uphansi mamncane-ke akadlali u-strict mamncane angibuze ukuthi hayibo ubekwa yini la uvakasha wena phela uvakasha akukho kunye ngakusho mamncane ngakhala bangibuza mamncane ukuthi hayibo Zindle kwenze njani right ayi ngikhale futhi mamncane ngoba uyabona ukuthi khona umkhubo khona la azama ukuthola uma ngoba mina ngala ngokwami ngazi ukuthi ngizele ngala ngizocasha ngoba butha ngize ngala ngingayitsheli ukuthi mamncane mhlambe uzokwazi ukuthi yenze okunye ngale ngathi nje kongalala ngalo langa kwa right futhi wangithakangeke ngompholi ngokukhaleni kwami hayi ngivuka kusasa ukuvuka kwami ngavuka ngase ngibona umayisela ayi zayeme emthumeni ngoba phela lo muntu ngisukele yena ngale kuba ukuthi uma ngisangale bengimdoje mase ekhona methi ngishonele ngimbalekela nje ngoba ngenzela khona ukuthi angibone so masefika esengingale sekunje ayi bizo meeting achaza ngamncane athi dadewethu ngibona ngana ingane ifika le ngane yakho uyazi ukuthi ayivakashi le ngane sayigcina kwakungikhumbula mhlawumbe ngisazi kwakushada abantu omunye womalume sihambe nawo ma nobaba nakhona futhi kusegudala angiyena nje umuntu obeya khona athi kodwa namhlanje naye iqhamuka uyayibona le ngane yakho ukuthi konakele kuyona noma umamdala abone ukuthi hayi hlalise phansi Zindle kwenze njani ubani umuntu owenze lento okonile hayi kwangekho ukusho hayi ngiqale kube sangincenga ngitshe ukuthi hayi empaka lokho hayi bangishaye njengoba bengishaya nje futhi nakhona engiyilokhithi kuyimanje nginyukubeze ubaba mongizalayo ngazama ithingane khona lapho umama nomamncane futhi bangishayela icala ngalona lami icala kweni la baba umuntu engabe uyena othwala licala ufree yebo newesendlungwini ngophela wesegule ngasekho right kodwa njobelele lapha ya I don't think ukuthi babe ngacabanga ukuthi ukwenzile lokho mhlambe ngiyamsukela ngoba nakhe semthakathaka ngoba kwazi isikhathi lapho engaze ngafisa khona ukuyibulala ngaze ngabanjwa ukhazini wami ngoba ngithi ngifuna overdose amaphilisi esimina ngibhekene naso igcine ngashongo indaba ukuthi ngikhuliso bangiyeke ngoba basebebona ukuthi hayi bogcina ukuthi ngilimala mhlawumbe kulimane nengane kubo lokho obumnyama lobo buhlungu lezo inkinga ubaba uhambe emhlabeni ubaba ungishiya nalenkiya yenkinga esangihlalele sazothembeka kanjani futhi mangithi ubaba ebeni esengasekho ngimbuze le ebisengiyibuza yona ngize ngiyibuthi ukuthi umzali wami kodwa ungibone kanjani ngesikhathi ngifuna ukuyibulala ngoba ngabe kuphelile nami ngami kwale ngane ngikhulelwe iyothi mangibuza ekukhuleni kwayo ukuthi mama ubaba ubani ngithi ubaba wami nawe ubaba wayo mkhulu baba hayi dadewethu ngiyaluza udaba lakho mfowethu
Lubuhlungu ma. Usipalelile ngiyaluza udaba lweni la ekhaya. Ibuhlungu lento. Ibuhlungu manje shuthi ubaba ushona lesi story ma asikafike emadlebeni akho ukuthi uyena. kunjalo Wagcina engakhulumanga. wathina Manje ngokwakho mawubuka ukugula kwakhe kwakugula nje ukuthi usekhulile noma kwakugula kwe-stress ukuthi mhlambe uyazi into aseyenzile egcekeni lakhe ukuthi uyena obulala umndeni wakhe noma mawubuka ngokwakho ngoba ngicabanga ukuthi ngalesi sikhathi ehamba ubaba emhlabeni wena wawusukwazi ukubona ukuthi lo muntu ushawa i-stress noma lo muntu vele khona isifo kade enaso ehamba naso. hayi kodwa ngiyabona ukuthi ngokubona kwami ngiyabona ukuthi wayeshaywe ingcindezi ukuthi ungecala ukuthi wayesesaba ukuthi uyosibheka kanjani uyongibheka kanjani ngokumndeni ukuthi yiye owenza umonakalo ongaka ingcindezi nje yambona ngokubona kwami. Kuvela nini ukuthi umntwana owala ekhaya kufika nini kuma ukuthi ma hayi manje ngeke phela ngiyabona sesinje isimo ingane yala ekhaya kufika nini mhlawumbe kufika kanjani sekukhona abantu osuhamba nabo mhlawumbe masumtshela kwenzeka kanjani mhlawumbe inini la uthole khona amandla nesibindi sokuthi no vele konakele mase kunje ake ngibhodle ke manje. Ukuze kufike kuthenini ngikwazi ukukhipha iqiniso ngiligomuluwe njengoba linjalo. Ekuzalweni komntwana umbelethile umntwana. Into eyenzeka umntwana wagula nje. Kwangathi yabo umntwana uthi umkhuhlane ogula okujwayelekile. Ayicace ukuthi lo gula kungapheka ukuthi kuyamkhuhlane into yabo. Hambise ekliniki nje ayikho into ethenda khona mhlawumbe abangayichaza ukuthi hayi mhlawumbe into ezithize lokhu nje futhi uma ufike clinic lento bivele kube ngathi uyamsukela umntwana nede angathi uyakuba right nede singene nje legcekeni hayi ingane isho kuphela kwakuthi ke lezi sikhathi la uma bahamba bathi umntwana baya komunye ke umbaba mabeya kulo baba mhlambe beyo check up phela ukuthi basebile ngoseyibhedlela sebethi abake ba check in ngale indlela le yesinto afika lapha ya hayi ngasho ubaba lo babekene ukuthi cha ingane izophila uma wayo echaza ngodaba lengane akakhulume lengane le akukhulume hayi ngoba mina ngizange ngize ngihambe babehambe bona mancane impela mabebuya babuye bachaze ke hey kube nzima futhi nakhona ukisho lonto hayi Kakuphuza impela ingane makelela kahle nje hayi yakubala. Kwalesikhathi khona la ingane yavele ngathi yaphela. Ila angakwazi khona ukulikhipha iqiniso. Ukuthi umuntu wangithisayo. Ngabala ekhaya. Yes. All right. Ngiyabuzwa ma. Ubuhlungu bakho ngiyabuzwa Ntombi endala. Dadewethu nawe ubuhlungu bakho ngiyabuzwa kakhulu. Kubuhlungu nakumina kubuhlungu khona obunye ubuhlungu obukulimaza inyama, khona obunye obukulimaza umphefumulo, khona obunye obukulimaza umqondo. Lobu bulimaze konke. Yebo. Bulimaze ikhaya, bulimaze yonke into. Ngoba ngiyacabanga ukuthi nomntwana ukhulile manje. Futhi ngiyacabanga ukuthi naye mhlawumbe khona ukulimala eninakho enihambele indlela ninakho ukugcine kuma-affecta naye. Mhlawumbe kuma-affecta ey'ntweni zempilo, iy'ndlela akayihambayo, esesikoleni, kuningi mhlawumbe ngelinye ilanga. Siyombona, siyokhuluma naye. Mani sivumela naye kuvumela lokho ukuthi akanankinga nokuveza i-identity yakhe. Ngoba
Ibuhlungu lento enehlelela ekhaya. Sisi wami ngiyaxolisa kakhulu. Because ngiyakuzwa uyakhala ngokuthi abantu besilisa kwabona uyababonga. Ngomunye wabantu besilisa engazi ukuthi silimele sonke. Sabantu besilisa mawuthi abantu besilisa uyababonga usisho sonke hayi ukuthi mhlambe mina ngoba sengifikile la ezibhaylozi sekunomehluko ukuthi asisekho abantu besilisa ngoba sizozwa istory sakho. Ngiyaxolisa kakhulu on behalf of nje abantu besilisa bonke mhlambe sizazoshintsha but dadewethu kubhlungu makakhulu. Yabo nje futhi ngize ngisho ngithi kungcono khona ukuthi ashone ngoba ubuyaphila ngabe sibhekana kanjani nalo muntu. Yeah.